Engakusho nje nganza kwethu uNingizimu Afrika unkana nomhlaba unkana jikelele njengopresident wamabhinqa ngifuna nje ukuqala ngicome kakhulu ingoma kaMthandeni amasingili nje omabili ingoma oqala lena ethi Gush esibili ithi Shepisa Jezini okubaleke kakhulu kunakho konke ukuthi njengomphathi wamabhinqa njengomongameli wamabhinqa njengomuntu omdala we-industry njengomnikazi walento ekhona njengamanje yobubhinqa nomaskandi iphethwe yimina umlando wayo uyaziwa ngifuna ukucacisa ngokungahlonisi ukuthi ngimbongele ngiyabonga kakhulu mfowethu kwanyathu ukusheshilisa Daka Mashando ukuthi uNkulunkulu nedlozi lwehlo omkhulu nedlozi asekhakonyoli kufinyelelise kuleli zinga okulona njengamanje qopha umlando ongakazi uqopheke endemini kaMaskandi uma singaba nenkwantshola emini lokukhuluma iqiniso siyoba isizwe sichithekayo siyoba isizwe singenamlando ngoba siyoba nenkwantsho ngesikhathi kufanele siseve umlando okuyiwona wona ukuba izivungu azimsevanga ushaka kasenza ngakhona ngomlando wakhe ukuthi ewabombiswe samaZulu ukuba ucetshwayo izimbonga zimsevanga ngokuthi ezimlondoloze ekuthenini wanquma amangisi esandlwana ngabe yonke lento esiyiyo njengamanje ngabe inalo iqapho ngakho ke nala indemini kaMaskandi uphuzishukela ukuba kafelanga estudio ezamula ecula ephoqwa ababhulu noma esigula amaskandi kawukho manje bebuza abantu bethi ke what is this, what is that, what is it that these are the musician washo ukuthi isikhathi samabhono abantu bamnyama behambe beyoqinisa intombi behambe beshaya ukehle gume bedlala igitara ekhandwe ngelokhunjana ngeintambo kanye namagalane amafutha bese bephendula bethi ke this as a musician ngokwesilungu kodwa babethi like music aunt these are the musician nakhona bephendula amasoka ayoqhumisa izitombi yobaleka kakhulu leyo yokuthi umlando wakho nesiwazi uyobaleka kakhulu umlando wakho nesiwazi ngoba kwakuhamba amasoka ehamba ephikelele eyoqhumisa noma behamba ibanga lide noma befuna umsebenzi bedlala iginci bebizwa ngama-musician ngenxa ukuthi ke kwakunabantu ababesebenza ngaleso sikhathi emabhonweni babesebenza hayi ke omaskandi laba music aunt omaskandi leli gama lomaskandi salethiwa ngamabhuku ukuthi singomaskandi elisho ukuthi music aunt these are the musician kuyobaleka kakhulu ukuthi lokho emlandweni sikwazi sonke ngendlela efanelekile njengamanje umaskandi uqophe umlando ongakazofaniswa namuntu Mthandeni umfoka Mnqele wethu uyaza indodakazi Mawhoo inhle lento eniyenzile ukwazi ukuthi nihlanganise umaskandi nomuntu ocula amapiano. I never thought this will happen in my lifetime, but it is happening. As a father of the nation, as a father of Maskandi, I'm witnessing with my own eyes, like Mandela witnessing the freedom. So I'm here to witness the historical moments without politics, without anyone who say whatsoever, and I don't care. Because the history made and modified and protected by the heroes of the currents and the heroes of the past and the future legendary heroes that may be courageous enough to take the spear without fear. Therefore, as the president of the Benga nation,
I'm giving the crown to uMthandeni noMawhoo ngimsebenzi abawenzile omuhle kakhulu uncunywe izwe lonke. It's for the first time when umaskandi artist dropa a single kuncome more than 10 maskandi artist encoma nje in their pages. Big Zulu mfowethu ngiyabonga kakhulu to remember ukuthi umlando usokhalweni lakho Big Zulu. Vuka Big Zulu mfowethu, phaphama mfowethu. Mfowethu umsebenzi omuhle wenzile, ukwazi ukuvunula amathalente angekho wayezabe khona, ukwazi ukuhlobisa izinto eyingekho zihlobiseke bese sijabulela siningizimu Afrika, including uLwandle Nkulu. Uyena owaqala ukusebenza noMthandeni beza eParis kwaba oduma izwe lonke. Noma ngabe imapha ama-challenges abakhona kodwa kwaprove ukuthi ukusebenzisana kwethu sengamabhinci nokuthatha omunye umhlaba ufaka uhlangana nomhlaba kuyasebenza. Kodwa namhlanje sibone into eyenziwa uLwandle Nkulu noMthandeni iphinde yenziwa umculo wamapiano uMawhoo kanye noMthandeni, and it became the success, and you was amongst the first one to congratulate uMthandeni for the achievements ayenzile and the milestone achievements. There's no way that within one day you can reach a million stream on social media. It can only be done by the majority of overseas artists. So ngisho mina into eyodwa njengamanje yokuthi izaso ukuthi ngihlale kuleli phuzu ngilikompliment ngilincome ngongangabazeki ngoba asinaso isiqiniseko sokuthi lo mlando uyophindeka yini sisaphila. Ngakho ngangikwazi ukungakusho lokho. I am the president of the Benga Nation and I'm apologetic about it. Ngabe wayiselo sabamandla wonke indlela mithi yamakhosi ngizwe mlando mculo Mthandeni mfowethu ngiyabonga. Kodwa ke noma ke uyishephethe ejezini ngomsebenzi owenzekile wale ngoma kaMawhoo, a historical musician udadewethu lapha uNomcebo Zikode owakhipha ingoma ngo-2019 yenza isimangaliso engazi naye iJerusalem ekhaya lami ngilandoloze ungangishi ngihlanya kanje sokweseculo uJesu musana ukuthanda abantu ngithande ukhethela uJesu akayifuni lento uJesu athi uJesu akayifuni lento ngijabulele chaza kusungula hayi zalala nandi awubona ngqoze kuhle ini tsep kunesigqoze kuhle khalewe Gucci ngiyoqaqa manje studio yaqaqa manje yasiwa manje yathi hobi kodwa ngomnyaka sasijabule sonke sithi ikakhulu thina abaganiwe savuma sathi sikhe jele esadansa senela
ubeyasakha umama yethu nathu kodwa namhlanje ngoba yiyo sethiwa khondeza ngayo lento yaqalwa yimi angifuni nje lokhu ngiyibiza ngilokhu ngisheba ngingiza ngoba ngiyabona sekuningi imigaqelo lapha amalengele alengayo la lento ngayisusa ebhoveni nendidane. I am the founder of what is happening here in the Maskandi industry, of what is prospering right now. And kumina ngangafisa ukubesha and lento ngayinikeza isiqalekiso namhlanje futhi ngizophinda ngiqalekise ngoba ivimba amathalente amaningi amancane ingane ezincane ekhulayo igora ziyavimbeka mafika izolo baze bethe bafuna namuntu nje baqinisile ungacuni namuntu nabantwana hamba yoba mnyama le makhoneni lapha ube yibhuqe nje imsebe kodwa uzenzele into yakho. I've cast this because I was never intended ukuthi mina lento ngiyenza ngenhloso yokuthi konakala. Ngifuna ukuveza ubufakazi namhlanje obunzima nobujulileyo ngathi mina ngiqalile ngayisebenza lento kamthandeni noKhuzani yakhandwa yimi ibeef yabo. I am the one who have started it. Ngenhloso yokuthi uMaskandi wawuzofa ngaleso sikhathi uma ngabe ingekho into ecishe ifane nekamthandeni Qumeni nomtshengiseni. Obviously uMqumeni nomtshengiseni aqabe nokwangampela bebangu 800 nakhona babanga 800 rand bese beqhabani yabo. Bebanga 800 rand. So awala khubula iphova lifike mithiki lafala uphova upodonza elisayinisa ama-minute emhlangano elisayinisa upodonza ngithi wayefundile umphathi futhi basayinisile wazi ukuthi bazosayinisile umuntu usuke hayi yonke into ukhululekile ngalokho yabona kanti akazi usayinisa iphuphu ithe bayisuka lesiphuphule sesiyiphova sathi same time saqola ngo-studio sathi uthe bayebuza ukuthi ngimkoleta athi ngithenge ihlalo lemzana kababa lapha wathiwa akafanele ukuthi ikhulu thizeni zathi fanele uzolungisa lolo daba lolungisayo ubayethe mayibuzwa ukhohlola ngaqede lungewula mayibuza ukuthi ngimkoleta malini esho indidane kwavele ukuthi kwakho 800 rand imali abeyibaba. So ke manje ke yahamba ke into yabo yafika la ngendlela efike ngayo wawinayo wasalo sele namhlanje umehlo ukhona ngoba into mawuyiphila ngeqiniso uyaphila noma ungasekho. Engakho mina ngihlala ngimatshela labo thaya bafana bakithi kolekani noma ngifakela retex epolishini kodwa ngiyolihlula njengebhova angilele anginendaba futhi nalokho. Into ebalekile ke kuthe kusuka lapho kwangena isigaba sokuthi ngiyicabanga ngokujula lento ngokuhlangana kwami noShobeni noNgcubo ingane zoma sayijulela lento washo uShobeni uthi cha nangu mfana qedela ingoma zephova lapho wabhekhe khona ezimbala mhlawumbe about 3 of them ebheka kodwa uyacela ukuthi ngenze noma ngabe yini ukuthi ngilekelele kuthini noma aphumelele. Ingakwenza kalokho kuthe ukuphuma kwengoma ukuphuma kwe-album ekuthiwa umthwalo womono enganakekile lo ngahlangana noGasela ngahlangana uthe kusuka ke lapho mangihlangana nabo
kwase kuba sesigabeni sokuthi sivumelane lapho yokuthi sisebenza esigabeni sokuthi umsebenzi ongenza ngokufanelekile ukuthi ngibuyise umsebenzi owenzeka isikhathi seProvenentitana kangangoba ezinye zeingoma ezayibhalwa ezasiku album yomfana lo engimbiza ngomntwana wami nawo nginesandla mina ekubhaleni kwalezo ngoma naye ngakutshela namhlanje uMbuso kodwa ayikho leyo othi ingoma engayibhala mina ngayibhekisa emdlejeni iyodwa kuphela into engayenza eyokuthi ngalesikhathi umthandeni ekhiphe ialbum kwakuwumthandeni eyikhiphile yezinofobia ngafanele isilo sembabadla wonke kade kusuka ibhili ngathi mina bayede ukhona omunye umfana wabafana bami okhiphe umsebenzi omkhulu okhuza lesi simo esikhona ezweni ngamthatha kamama umhlanganisa nesilo wayehamba ngemoto ehlaza njengotshani nomunye umfana nomubi njengojiwe nje umuntu onjengawe nje umuntu angimazi leya muntu kwama indlunkulu yonke iprogram yangaqala kulindwe umthandeni nami mina ngase ngifikile ngikhona wathi umntwana uMthulani sithesilo ngeke undlongibala vodla amadoda ngeke uqale lo msebenzi lo mfana ocule lengoma ekhuza lesimo esikhona njengamanje ezweni engafikile ufika umthandeni vele sesixabene endlonkulu ngamthatha ngamethula esilweni sathi silo ucela abuye la endlonkulu ngoba abantu bakwaManqele khona into iqhaza babili bamba la endlonkulu eliwukuthi nokuthi umuntu engeke ngikusho njengamanje so kunesikweletu umthandeni afanele ahamba awusikhonzela endlonkulu ngoba isilo sasisho ngaleso sikhathi wamnikeza amasithi waphinde wamnikeza ilokunjani wamnikeza nezibusiso wathi mfana wami khulube ngangentaba ngiyabonga ukuthi ungilekelele ukubhuleni lolulaka obelihlasela undlunkulu kaSulu izinto lezi ezenziwa yimina emveni kwalokho uthe umfana engimzalayo mayegagamela engena emalawini ami engena emathunjini obaba mkhulu engena esendelele kababa ngase ngithi mina ke anginawo amandla mina ukuthi mina ngakhijimisana nengane ngathatha isinqumo sokuthi ngiyayiqalekisa lento abayenzayo ngangafisike ukuthi khona omunye okotela komunye namanje nje kusho njalo futhi ngithi mina lento le ababiza ngegame akho game la amahlaka esiwahle maye khona ku WhatsApp uyambona lo uyambona nalo abana nalo sohleka lokho kodwa silabazi ukuthi konke lokho kwenzeka phezu kwesiqalekiso uyise wayo lento umnikazi wayo imina ngiyaphila amtoliwa nabantu engikhuluma ngabo bayaphila imina umnikazi wayo bese bembona ukuthi I'm the president of the Bengal nation for nothing mfana ukubukeka lo I'm in charge namanje ke ayizusebenza konke lento leyo ningakhulu izinto ezinhle ezenziwa undodana kwami uKhuzani wahlanganisa abaculi bebhola abaculi wabakhathalisa ibhola wabahlanganisa nabe gospel leya project leyabayenza lophezulu notira inhlalo ya program ngiyafisa futhi iphinde ibuye noma ngabe uthi iqanga kanani ngiyafisa inhle leyathu okwangempela futhi hayi ukudlala inhle Khuzani waphinde wenza uspring picnic okunye kwenze ngonyaka lo yadluleyo waphinde waqasha umthandeni angazi ukubambisana nobani kodwa ke kubalekile ukuthi umthandeni wafika emcimbini wakhe leyo nto leyo ayisho likhulu kumina econfirma is prophet osami ukuthi vele babengavele bengaxabene imina engabafaka emidlalweni namanje ke ngafisa ukuthi kubuyele lapha ekutheni lento yawo
kungabi into nje yokuthi isiyiphi ngoba mina ngiyabazi labo bantu babili ukhona oyedwa wabo ongayifuna ifike ezandleni lento eyidukise ngenxa yokwehluleka yabo oyedwa wabo angakwenza lokho bese yena efuna ifike ezandleni asinazo zonke izandla zempi kwehluleka laba epolitiki bethi bagovuza impi kwasho ukuthi sithule thina abanikazi bempi yabo ibalekile-ke leyo nto yokuthi njengamanje nikuhloniphe lokhu engikushoyo ngongahlonisi imini umnikazi walento ngayiqalekisa namanje ngiyayiqalekisa sibuya ngisho kwanxamalala phakathi ubaba uNxamalala exazulula ngihamba umama wabe engizalayo ezelini kusala kuhamba kwabe emhlabeni kwakhulunywa lapha kwahlanjululwa ngendlela kwahlanjululwa ngayo kodwa noma ngabanga naxazululo kodwa izinto eziningi zakhulunywa nomfana wami engamkhulisa ngisho umuzi lo awakhile ngaze nginyathele kuwona ekujuleni kwenhliziyo yakhe uyazi ukuthi lo muzi wakhe kanjani uyazi ngisho iplan yakhe ukuthi yakhe kanjani uyazi ngisho uma ukuthi wabathathaphi uyakwazi lokho kodwa ke mina angikhalele kubonga nani ukuthi iqiniso ngiyalenza phela komhlaba bese kuba abantu ke abangihlamukayo benze ngendlela abafisa ngayo kulungileke anginankinga nalokho ziyakhala manje ukolekile-ke ukuthi mina ngizonitshela nje iqiniso lonke ukuthi uma ngicabanga ukuthi nina nizolwisana ney'ngoma zomahuphe bese nomthandeni bese nilwisana nazo hambe nithenga abantu into emnandi uNkulunkulu omuhle Ukhozi FM nama commercial radio stations kanye nama commercial platforms of media majority of them they are captured kulula-ke lapho-ke ngaxoshela umsakazweni mina ngenxa yakho ndodana wami lo waguduza wazofika kubaphathi wazowusithela ngaxoshwa mina ngagcina ngixoshiwe wangifisela ububi ekuthenini mina noma sengithi ngenza isimo sami uyasazi isimo sami wathi abantu abaye kwenye indawo isikhondla sokuthi bese la ngikhona mina konke lokho ngakukhuluma ngokwedlulisa manje-ke impendulo yomdali ayiqomeli kuwo imlibi ifinyawo kayiqomeli iqomela ngesikhathi sayo ucela ikhipha ngesikhathi sayo ngakho-ke kubalulekile ukuthi ezizweni zazi nje noma kungabayala kusinekwa kuhlonishwa abantu kodwa iqiniso ninazi noma ningasibiza ngamaxoko ubusuku nemini ngisho ngenzane ngenendaba nje iqiniso futhi ninazi kude la kusuka khona kodwa imini umnikazi walento imini umnikazi walengane le ekhulile egqoka amagusha eyaphesheya izibuye ibuyela umendo iphinde lephesheya yenzele imini izalwa yimi lo ngengane yami leyo nto leyo nto le izalwa yimi leyo ayikho into engingayenza nami ayikho into engingayenza kodwa kubalulekile ukuthi into ehlanganisa yena nomthandeni dala ngayiqalekisa namanje ngiyayiqalekisa engathi ngangaphila abanye abaculi into engilindele kubona mina ukuthi ngilindele amadate okuganwa kwabo ukuthi baganwa nini angazi-ke mina baganwa ngoba mina kudala ngangiqhubezela abaculi baganwe ngisho Thokoza Lilanga wanqunyelwa iminidate yomshado uThokoza Lilanga ngamtshela kudala ebhizi yena eguduza uMadlandela ngomkhonto ngamnqumela ngazamtshela ngathi mina make wathi ngizothi make wathi ngizokwenza ukuthi dala ngisakhe isizwe nje dala ngisakhe isizwe buka manje enjoy manje kuba ingqwele angikhulumi mina ngalawa walungisa amacala manje abalungisa amacala manje ongazi babehlala emegagidi enhlanhla ke wakhrimeka ke owali mgobe bakithi
wakhrimeka ungathi mabe hayi to bekani belungisa amacala lethi ulungisa amacala umuntu oganwayo iveleta inkomo ehlanzi hayi inkomo ebhajobo kuyini ithi yakalo ay yingakho ke mina ngiyemshado nentibane ngoba intibane iveleta umoya ukugiya kwayo nabo uyaloku astage suyitoha lapha yenze ukuthi ithole idomestic yokuphila le vrandi lo ehlala kuwo yabo so njengamanje ke ngifuna nje ukucacisa lokho bese ngiphinde ngikhalela nesizwe sase Eastern Cape ukuthi le sifo esikhala siphindelela kuthutshelwa abantu abawu-18 bafa Eastern Cape awu bakithi ngiyayibebaza lento engaphinde yenzeke ihlazo njengopresident wamabhinci uba nginamandla nebudget ngabe kudala ngifikile engazobabaza ngeza nami engakwenza kodwa manje ke sizozomlomo sibabaza ngomlomo sengibabazileke hawu kwakubi ngiphinde ngibabaza ukuthi kuthe sababaza lokho kwaphinde kwehlo okunye esikoleni abantu policing committing forum ilithiwa i-policing committing forum abantu abasuke beyi-subcommittee abantu abareporta emaphoyiseni akubalulekile ukuthi bahlonishwe ngokwezinga labo bephinde futhi bebhekelela izimo ezemphakathini kuyinazo bese bereporta emthethweni baba sanzomqhumo ngiyabonga ndaba ezithola amacona sengonyameni lokhu ngenile kulomnyango wamaphoyisa kwenzeka isimangaliso kuvumbuka abantu bama-drugs esasingabazi babeqashe phi kuvumbuka abantu boshwa abantu abaningi kubulawa igebengu izinto eziningi. You are not a man of the species, you are a man of action. Mkhwanazi kule province mfethu ngiqala ukuncoma andisazonke siyancoma asenqumi ngeqiniso. You are a brilliant leader and you are genius. Kodwa kunye kuphela enhlala ngikhala ngakho mina yokuthi we must calculate enough ukuthi we are killing the right people, because we may end up killing wrong people through ama-referral wrong. Kubulawa abantu abarong and usamvusa umuntu kuba njalo nje. Esowetho kuhambe ingane ezidla ama-snacks emgodowile ekuthiwa ama-Pakistan. Yabona South Africa is the most tourism attraction points in the history of South Africa and Africa. Ngiyacela ke ukuthi lento leqhubeka unyaka odlule unyaka nonyaka kuhlala kunezigameko zokufa kwabantu abasuke senkingeni yokudla ukudla okudayiswa kulezi zitolo zama-Pakistan. Yabona lama screen protector lawa bafowethu make wasuka impi against ama screen protector, so banenkinga serious in this country. Siyacela ukuthi uhulumeni noNgqongqoshe wa-Home Affairs nawo amacingwane njengongqongqoshe ilandeleke ngokujulile lento, nenze sure ukuthi we don't have this crisis anymore, please. Bese ngizongena ekuthenini ke kulo weekend siwa kuyona uZulu kade unomkhosi phezulu le angazi kwakhona ukuthi kube nomkhosi ngoSeptember ngo-October, umkhosi okuthiwa welemba ngo-October mhla ka-5. Yonke le nto leyo iyodwa nje is a miscalculation. Yini ehlulwa ukuthi iprogram isilo ibe intact ngendlela yokuthi kwaze ukuthi mayiqala khoswele ngomhlanga
umkhosi womhlangasazini, umkhosi wasengwavuma, umkhosi womhlangasazini, umkhosi wase inyokeni, owelembe, then ngomhla ka-30 kanje kuyavala mhlawumbe egolike. Kodwa yonke le nto ibe accommodated uSeptember. Kuyicala lokho kwenzakalayo. And then all the blame go exactly to uNdunankulu kaZulu. uNdunankulu kaZulu uthula sizwe Thelezi. Uyena oyihawu lendlonkulu yakwaZulu. Ziningi ke izinto ezikhulunywayo nezisolisayo nezingahambi kahle endlonkulu. Engithi ke mina njengamanje njengomunye wabantu abayingxenye yasendlonkulu oyingxenye yabantu abayistructure sasendlonkulu, angijabule neze mina ngobuholi bakho mfundisi Thula Sizobuthelezi. Uyazi mfowethu ukuthi mina nawe asibona abangani kodwa siphila iqiniso. Yabona njengamanje uphethe isikhundla sokuba umuholi wezepolitiki ngokwe IFP. Le tshetsheliswa ukuthi iphethe yantaza iphethe ukhwafu lo sude lo dayiswe bish iphethe ukhwafu abanye bephethe ubongo. Tshetsheliswa yize bese ngaphekwa lokho you are the political deployed in terms of being an MEC of Wakokta. And yonke lento iyodwa iqondene ngqo nani na nobukhosi bonke bakwaZulu Natal kanye nendlonkulu kaZulu. Above that uphethe isikhundla esikhulu sokuba uNdunankulu kaZulu. You have to choose baba. Yabona ukuba kuya ngami. Ngiyacela baba Thula Sizobuthelezi. Mfowethu. Njengamanje uNdunankulu uZulu wethu wonkana siyaphemba la kwaZulu. Siphemba ubukhosi bethu. Kuyicala ukuthi singaba noNdunankulu onama portfolios amaningi kangaka, onekhuleni kangaka while we are in the deepest crisis as a kingdom. Uzomela ukhethe isikhundla esisodwa baba. It's either uNdunankulu noma uMEC noma you are a politician noma umfundisi. Awukwazi ukuba nje. We have this is our Ndunankulu. This is our Ndunankulu. Yazi ngiyafisa ngathi ngabe nawe nawo lo muntu lo kancane lo sifiso kancane lo muntu usifiso kancane. Sinalo Ndunankulu lo. uNdunankulu wethu nje. Then ke sibheke ephike njengozulu. Sibheke ephike njengozulu. Sinomnumzana lawo umzi wakhe. Sinomfundisi Thula Sizobuthelezi. Sine political head ekuthiwa uThula Sizobuthelezi. Sino MEC political deployment wakwaKhokta. Sino Ndunankulu wakwaZulu uThula Sizobuthelezi. And then what is the most prioritized position that should be occupying? How do you call that? Not greediness. It's greediness. Ungabathenga bonke wenze noma ngabe yini Thula Sizwe yenza iqiniso kuZulu ukuthi ukuhloniphe. Yenza iqiniso kuZulu ukuthi ukuhloniphe. Ngoba abantu abanjengathi kanje ngumizwe mina umlando womculo uyangazi. Khohlwa ke nje. Akudlalelwa ke nakimi. Akudlalelwa futhi kuZulu. Angisabe kufa, angisabe lutho futhi umlando wami uyawazi. Uyohamba ube isikhukhukazi hambe uyofukamela amaqanda. Lord eliyo utshwa phansi kwephiko lithi bukhelezele emfuleni. Ngiyakutshela mina. Ngiyakutshela. uZulu uya emanzini, uZulu uyacwila, uZulu ugcwele izipishi ngenxa yakho Thula Sizobuthelezi. Ngoba wena ufuna kube yihawu likaZulu.
ungayiphatha ezinye ikhundla uphatha isikhundla esisodwa nje ube unduna enkulu kaZulu. Ukwazi kanjani ukuthi uze isikhundla esikhulu kangaka njengonduna enkulu kaZulu uphinde uvume izibi ikhundla lezi zamagundane, ikhundla engasile, ikhundla enodaka zobufundisi, zobunduna, zob-MEC, induna enkulu ngaphekwe into zonke. Uyena ongabe ubizwa MEC, akuhlala la MEC, athi hlala la umfundisi bani, hlala la sibani bani. Kodwa wena uye yonke le nto lena. Kusewuwe nje. Ubheke iphuzu. Uphuze emaweni. Sengiqala ingane kwethu. Sinenkinga ke la ebaleke kakhulu. Ufuna siyikhuluma. Yamaphoyisa. Amaphoyisa nginomlando omkhulu kakhulu. Bazokhumbula umceleke ihlamba lezi kuthiwa umceleke. Ezenza imicimbi yomaskandi. Zayilekelelwa yimi iminyaka lapha kuneyinkinga noma event amaskandi. Njengamanje bengilapha la kuMbuso wamaciko. Mfukangcobo. You have done a brilliant job. Ukuthi uhlanganisa amaciko futhi okwesibili ungomunye we-event organizer abakwazi ukuhlanganisa ugovernment private sector ndawonye nenza ama-activation anoble. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi umaskandi wethu kufanele ungagcini ngokudla iKFC. uKFC kodwa azi ukuthi iKFC idliwa ubani. Mangagcini ngosiphuza isiminofu, bazi isiminofu esidliwa ubani. Mangagcini ngokuthenga idatha nokuphatha amafoni awa-Telkom, bazi uTelkom nawazi ukuthi le datha ithengwa ubani. Akuyinto enkulu leyo. Siyabonga Mawhoo bomfowethu. Ngangikhona emcimbini wakho, ngangibhind the stage. Maningi amaciko angadlalanga. Kodwa futhi iyodwa kuphela into engakusola kuyona ke. Muso kuba nenhliziyo evuleke ngendlela yokuthi kugcine kube namaciko amaningi kakhulu angakwazi ukuthi agcine abantu badlala 30 seconds or 1 minute yonke lento leyo. Yabona nje ukwazi ukuthi mina ngibukele event stage ukujiva engashini ukuthi mina ngiyabheja ngawe lama feche idekhala kahle dlala wena yonke le nto leyo. Yabona njengoba ujiva nje ayigadla kanjena elaphana bese ithola into iculo lakhe lemanyuka ngenxa yesimo sokuthi kujahwa ukuthi kufanele ngenele enye artist engangenanga naye efuna ukulunguza stage. Iple nje khonyayo mahala manje. Ayibafuna khotela lo doctor naye. Into ebalekile ke ukuthi kubaleke ngendlela esimanga sokuthi Mapholoba uqinisekise ukuthi next year noma ngoDisemba mawususineka nje ususineka sisiye emakhaya. Kodwa mfutha kulona icala ukhetha le top 20 ama artists bese mhlambe nama opening act of 5 akukho wrong lokho, so that abantu bezokwazi ukwandeliseka ngama artists abawaqhumile. Engomeni kwahamba kahle kakhulu. Sabonga kakhulu nakhona lapho ukwazi ukuinclude ingoma nomthakashana abafana bami bayikhubazekele abanamlenze emfishane ngalendleyana kamayogadi. Siyabonga kakhulu. Kodwa amaphoyisa lawa aseThekwini abagcina ingciki usifaka lamandiya lamakula lawa aphethe lapha eThekwini akuthiwa ngoKenyel bani awalazi usiko impilo lwamabhinqa nosiko impilo lwethu njengozulu. Into embi la nto leyo. Ubufakazi baloko uma befuna ukusazi ngobani bayazi thina masike sadinwa akuphinde kulunge lutho. Lemgodo ile ebekwe lapha nangazi bekwe ngalipho ngoba uhulumeni ukusidelela lokho. Cyril Xaba njengomeya weTheku ngicela ingaphinde yenzeka leyo nto leyo.
mphele njengamanager yethembu xa ningaphinde yenzeka lento leyo nisithathele imgodoyi yamandiya amakula lawa nizowafaka la emabhincini angalazi umpilo lwethu ngoba angeke be-understand bona bazothi isikhathi sokuthi juqu kanti la sekusuka impilo enasidingo awukwazi uqhuma ibhamu kuliwe emcimbini ongenampi o-peaceful uyosuka labantu aba-peaceful beyihlala ndawonye ngisho bangahlala 3 days ndawonye as long as they are peaceful they are contributing to the positive society of this country irong ngalento leyo ngicela ngaphinde yenzeka lento leyo ubufakazi baloko ukuthi thina sinamandla ngakanani njengabantu balapha kwaZulu Natal akwazi kwenzeka kwemicimbi ewu4 ngelanga lodwa ibe successful yonke kuzogcwala istadium igcwaliswa amabhinqa abagcwele lapha istadium lapha iPirates khona bebukisa ngabantu lomfana kwamkwene ethi dribble khona washiza ngesihlanga phansi ugoalkeeper lapha wakora lomfana waphinde futhi kuzoba i-event kaMzukulu olundi yagcwala phanga yashintsha ngo4 iblist wona ngento eyodwa le muntu mana isoso eliyamlenge ukhangile le muntu yabona iblist futhi idlihlwele futhi imphezulu kwemoto lapha ihalalisa yabona labantu ngeke irong lento ezoyela abantu abahamba neblist umude phela yena ubona seyiyabula ngathi iphokethe lamaships wifi emoto ebhithi yabona mana umuntu ibrand kangaka bethu ethi esezunkunzi kanjena bethu eshaya izinqe enza yonke into ebezimjabulela mawuse umehlise le phezulu umiyabula wathi wabona umgola ngathi spinach sibushiwe umfaka I'm proud of them. Very good. Emotional. This is got pleased. So and then bese kuzoba umcimbi osophongolo. So waba is success. Kwazoba umcimbi obusa igoli waba is success. Lo kaZulu lo oqhamuke sekufuna ukuthula sizwe esethi hayi isika singaphumi siye kubantu baso ucela abantu baseZimbabwe lapha ucela abantu baseZambia ucela abantu baseBotswana ucela abantu baseMalawi abagcwele egoli isika sangaya isilo is protected by the presidential unit isilo is protected by the state so okusho ukuthi uma singasebenza ngokuthi isilo uma kukhona inkinga iplot ekhona noma kuthiwa into because it's a political scam there was no danger there is a political scam ukuthi khona ingozi ebikhona lapha isilo sigcina singakwazanga ukuyobonela abantu kubula uZulu la ngoba kufanele kuphila ipolitiki uZulu akhothame kwipolitiki esikhundisa ukuthi ipolitiki ekhothame kuZulu ayisivumeka le nto le siyayibona we are in charge bese kuzoba ukuthi ke akukwazi ukuthi kwenzeke leyo masima lawo ngeke sivumele le nto leyo le weekend ke siyakuyona ndoni isaliwa music festival ndoni nawe saliwa mfowethu siyacela kakhulu ukuthi ngiyaphoxeka nje ukuthi uma sineka MEC lo ngizwe lo ohlekayo lo kuthiwa umuntu omuhle khawula yebo ngiyavuma kaselutho kodwa umnyango khona phela awuchasa izinto angibonanga umnyango mina lapha ugajeni angibonanga umnyango kumzukulu angibonanga umnyango nala kusaliwa ngibona umnyango kodwa sobe sekhona sengamabhinci siphethe asiphatheni ngani zakwethu siphatheke ngelinye ilanga iyolamleka lethu ngiyamtshela ngibonga kakhulu kubafowethu abayizinyanga lapha omabalengwe khona nomunye umfana nje uqotha ubuhlane lapha thowasemntubu baloyana sasenaye lapha mabalengwe umzimba ukhala imali
lo kunjalo mabalengwe umzimba ukhala imali nenyanga nje yale emtuba kodwa nje abantu abamnene nje ngathi noma nami ngiyabasikela ngabantu bamnene kakhulu laba bantu Nkosi yami laba badansela negushe lapha bathi thudlu message olo kunjalo inhle le yanto lena ngayijabulela kakhulu ngoba inyanga ibalekile kodwa inyanga nje yaqala nje ya advertiser kuma social media enzeni hey fanele unyanga uyibhekisise angisho taxi kodwa uyibhekisise ibhekisise lo nyanga amasimba wena bhaka qhubeka wena ube lento yokuthi ukwazi ukuthi ngoba lesimo lesi salezinyanga enyanyisayo uyasazi ukahle kakhulu ngoba ukuhlubuka kuzo ube ngakithi ukwazi ukutala pha ngendlela right hey I'm happy well done job well done hey brilliant hey I'm happy hey I'm happy qhubeka ukadavule kodwa uzowazi nawe ukuthi amabatha akakhathiwe ziyakhala manje ndoni saliwa mhla 12 sobe sikhona mbalula nopanyaza besufi uMbalula is one of the greatest politicians of all times in our lifetime. Panyaza Yusuf is one of the greatest leaders of all times in our lifetime, especially in a very difficult province like Gauteng. So we are watching you guys. We may never be rational to conclude about whatsoever, but Balula and you, Panyaza Yusuf, we are watching you guys. And please, make sure that you don't mess up. NC does not deserve what you are trying to do. It deserves humbleness. It deserves a reunion. It deserves way forward. Don't make us hate more and more. Ngoba lento yenziwe ubaba nomchunu uWillis emdala engaka. Ubaba ongizalayo lo yana uWillis emchunu wasemachunwini. Uyayikhetha izizwe noma ubaba. Kodwa ke when you are convinced enough and to take a decision otherwise, it's fine. You may take it, but you must consider your age as well and your history. How can you change the history? Bese ndlala ngathi singamaxoki. Kunamaxoki amadala kangaka, amakhehla amadala kangaka. Akwazi ukuthatha inqumo that is extremely unpopular to the society and the leadership of the country at large. Abantu, how can we trust the current leadership if in the near future we may see them somewhere witnessing that they were leading us unlawfully and untruthfully? I'm so sad. Njengamanje ngibongile kakhulu kubaba lo mfishane lo baloko lo nganga lo uNgizwe lo nobhala weTheku baba uNgizwe ngibongela kakhulu ukuthi irespond yakho ngoba nami ngisazomfanele baba uWillis ngimbuze ngibongile ukuthi ngisazokhuluma naye nizwe ukuthi kwenzakaleni nami ngisazobuza kuyena ngizobuya futhi ngizosho ukuthi cha utheni angiphikisani naye futhi angivumelani naye kodwa ngisenombuzo ngoba asibone omadakwa ihlombe thina njengoba ngiganiwe nginesithembu nje ngithe sabalala Mawhoo uyahlaleka la